2026 Passover Conference sizobonga nje inkosi yamakhosi sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu wasithanda sizona. Haleluya. uNkulunkulu akubehlulanga ukuthi esidali lapha enikele ngendodana yakhe izelwe yodwa. Amen. Ukhona ke la indodana yomuntu yadlula khona. Idlula kunamamark nama footprint adlula wawashiya. Kunamazwi adlula wawakhuluma. Ayibonge inkosi. So ke namhlanje bazalwane size kwi refresher. Ayibonge inkosi. Sizokhumbuzwa ukuthi kwenzekalani eGolgotha. Ayibonge inkosi. Akuthi ke noma sisinetha kodwa ke sikhumbula amazwi asaphila sekhona. Ayibonge inkosi. Ngiyafisa bazalwane ukuthi ngethule phambi kwethu bangcwele izisebenzi zenkosi baba umfundisi ushekela simshayele izandla nje enkulu endleleni. Haleluya. Sishaya izandla zikani izandla bazalwane. Sishaya ukandele lethi nje izandla enkulu. Sishaya izandla sishaye egameni likaJesu. Shayela umshumayelo ukonyeni izandla enkulu. Kunamaki sishaya izandla sishaya izandla. Shayela umfundisi umashumi izandla sishaya izandla number 4. Shayela inkosi izandla egameni likaJesu. Shayela umfundisi uNdongo number 5 izandla enkulu egameni likaJesu. Shayela umfundisi wethu uMhlongo izandla enkulu number 6 asizishaye nje bangcwele. Shayela umfundisi wethu Liv izandla enkulu laphethelene egameni likaJesu. Yesu wathobonga ngishayela uJesu manje izandla. Shayela uJesu izandla. Ukukhuluma kwakho akuyona nje Nkosi injwelo njengoba simila sizokwenza umbukiso kodwa sizeluwe uNkulunkulu wethu ophilayo yima nathi yilona loya Nkosi ukhuluma inhlizweni yakhe aba abantwana bakho Nkosi beninde uwe lo izwi lakho leli khuluma ngalo Nkosi bafihle sibalele Nkosi egameni likaJesu. Amen. Sesilapha phambi kwenkosi ubuswa izwi lakho. Sesilapha phambi kwenkosi bazalwane ukuthi uBishop wonke lo. Haleluya. uBishop wonke lo usephindaphindekile. Haleluya. Ningabe ngisambone ehlezi phansi ngiboneni la. Haleluya. Ukuthi uNkulunkulu umsebenzisa kanjani kuphi indlela uNkulunkulu azobe efuna lo message ukukhuluma ngayo. Haleluya. Sizolalela ngalondlela umoya ongcwele uBishop azokhuluma ngayo ezibenzini zenkosi. Haleluya. Ayibonge inkosi uJesu. Bangcwele sesiyakhona ke ngivumeleni bafowethu
kuvele siqalele sithathe amabhayibheli ethu sonke thina egameni lika Jesu. Ngiyamukele kakhulu phambi kwethu baba wethu umfundisi uShekela eze ngaphambili ezosithulela izwi lokuqala lika Jesu sesiphambanweni sishaya izandla kanye inkosi seze ngaphambili sishaya izandla enkulu asesomba ngaphambili egameni lenkosi yethu Jesu. Thank you, Jesus. Phakeme baba. Phakeme moya oyingcwele. Phakeme Thixo wethu namandla. Siyabonga bawo, siyabonga moya oyingcwele. Makume wena Nkosi kule ndawo. Kungabe mina. Thatha udumo. In Jesus name. Thula baba ngcwele. Ayibonge Nkosi Yesu. Manthathe lithuba ke bathandekayo kulisa ubaba wami uthatha uBishop nomama besibashayela izandla egameni lika Jesu. Haleluya. Kulisa leadership yonke. Libulise ibandla lika Kristu lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngingumntwana kaThixo ndiyakholwa. Haleluya. Isidisiwe izono ndazilahla. Kafutshane ke bathandekayo ndicela siyene izwi lenkosi kwincwadi kaLuka chapter number 23 verse number 34. Ukhona ongandifundela ngesixhosa ndiyacela nkosikazi. Luke 23 verse 34. Sofumana isifundo sethu ngokaLuka chapter 23 verse 34. Kufundeka kanje. Wathi ke uYesu bawo Baxolele ubaba yazi into abayenzayo. Ukuthula kwabangcwele. Lamazwi bathandekayo athethwa yiNkosi Yesu. Haleluya. Isentabeni. Haleluya. Yokhaphayi. Intaba yobuhlungu. Intaba yaseGolgotha. Intaba yokufa. Haleluya. Sebekwenzile bathandekayo bonke. Bamshaya uJesu. Bamlimaza bamthufela ngamathe. Bathi profeta ukuthi ubethwe ngubani. Bathi kuba unguye unyana kaThixo sisindise yehle emnqamlezweni. Haleluya. uJesu bathandekayo uthetha lamazwi uyalenga esiphambanweni. Uvubuhlungu uthi bawo bathethelele okanye baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Molweni bathandekayo singathi ndiyambona uJesu efuza igazi phezulu entabeni. Haleluya seKalvari. Bemlimazile bekwenze konke kwavuka uxolo empilweni yakhe. Haleluya. Uthi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. uJesu lamazwi bathandekayo awakawathethanga kumnandi. Ebebhekene nobuhlungu ebesesimane esimhlungu kakhulu kodwa isimo abhekene naso asimtshintshanga uJesu ukuthi atshintshe imessage yokolo. Uthi baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Inkonzo yokolo bathandekayo iqale esiphambanweni. uJesu babuhlungu. Uma singabazalwane sikholwa singenalo uxolo ngoba le nkonzo yoxolo uJesu
wayimele esiphambanweni wayipasa. uJesu udinga uhlobo labantu abazoba noxolo, abantu abazofuza uJesu. Izinto zingabambe kabuhle kubuhlungu kukubi, kodwa babe noxolo. Baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Shayizandla bakudala, shayizandla zishayela inkosi yamakhosi. Haleluya. Impi yethu-ke ila yokuthi usuku nosuku esulimezele uxolo noma sonini. Haleluya. Impi yethu sekuthelini osuke ezulwini kwashiwa noma be forgiven. Haleluya. Manje babonela abantu abanjengani kumenyezela kwebaba baxolele kusuka isiphithiphithi uba kuyongena thina endaweni omhluphi wethu kathekho. Haleluya. Ngiyaphakamisa abagcwele izwi lesibili umvangeli wethu uhlezi simshayela izandla azesoza ngaphambili sishaye izandleni umshaye izandleni egameni. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha ophilayo. Ngokhethekileyo ngiyabingelela our father Baba Bishop, our mother Bishop, icabinet yonke yakhe. Haleluya. Ubuholi bonke obukhona bazalwane ngeke ngisabiza ngokwesihlalo ngenxa yesikhathi. Ngiyabingelela. Haleluya. Umama ubaba bantu abasha uSunday school uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngulungi ke wakadlezi njengalokhu sekushiwe bazalwane. Ngizofunda nje izwi lesibili. Haleluya. Egameni lika Jesu ngiyacela Ntenza sizofunda encwadini kaLuka u23 umfundele uverse u43 egameni lika Jesu. Haleluya. Sifunda ke ibhalo bazalwane lenkosi incwadi uLuka chapter 23 sifunda uverse number 43. Ufundeka kanje. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzawuba nami eparadise. Ngicela uthandaza. Baba wethu ongcwele. Yes Jesus. Sawubona namhlanje emini kuzokhuluma ngezwi lakho. Sambe imfihlo esiphambana. Nankosi ukhola kumsele ngapha modu nefihlo bemathe. Sizwe Nkosi izwi lakho njengalokukhuluma ngalo. ngoJesu Nkosi eyigcwele. Amen. Haleluya. Haleluya. Nathi kwizibezalwane egameni lika Jesu
engizokhulumela phezulu mofunda nje ngenhla lithi iBhayibheli lana sisendaweni la uJesu esesesiphambanweni. Haleluya. Sisendaweni la uJesu esevele ezubhlungu, sisendaweni la sekukuningi osekwenzeke kuye egameni lika Jesu. Kwakuthi usakwazi ukukhuluma kuyisimangaliso. Haleluya. Lithi iBhayibheli akakhona izelelesi ezazimbili ezazilenga kanye noJesu. Lithi iBhayibheli khona imithingi, khona ukuphikisana okwenzeka esiphambanweni egameni lika Jesu. uJesu phakathi nendawo, amazwi aqhamuka ka left aya ka right, aqhamuka ka right aya ka left. Kodwa inkosi yami ithulile umnikazi wendaba, abantu kodwa bona bangathwala umphongolo, babangumsindo ngoba inkonzo uJesu ayibambile bayizwa. Uthula uJesu ngoba uyazi ukuthi la kuye uthwale mina nawe, uyazi ukuthi mawakhuluma khona ngasasale. Haleluya. uJesu ngathi wayebona ukuthi mawavula umlomo hayi lokho wasizakala ngasasale. iBhayibheli wathula umnikazi wendaba baphikisana. Ujamuka ngalweni uJesu, wena ngaluke wathi wena uzowisa ithempeli, yini ungasindisi usindise nawe. Kodwa ngiyasithanda lesesinye sithi ngicela ungikhumbule eparadise. Angazi iparadise esiphambanweni yayikuphi abazalwane, ngoba lapha kwakuyigazi lodwa kwakubuhlungu kodwa waphila ngalo yimfihlakalo. Wathi ngikhumbula paradise, wadlula esiphambanweni wayongena ngobongeni. Haleluya. Kunemfihlakalo eyenzeka lapha abazalwane egameni lika Jesu esingayinakile. Moya ingcwele angavulela yona ukuthi iselelele sisasingazali noJesu sasiyisoni. Haleluya. Kodwa ngamazwi esawasho ukuthi uzumkhumbule kuthiwa khona manje, khona namhlanje, hayi sawasa kodwa njengoba busweni. Haleluya. Iselelele sisayaphambanweni sifile. Haleluya. Safika phambanweni bazala umuntu lapha abazalwane, sazala iselelelesi. Uma sathi uJesu namhlanje wasesazala umuntu abefile, wafa kade ephila, wavuka kade efile, wafa kade ephila, wavuka kade efile. Khona wafayo. Haleluya. Kodwa khona wavuka. Lo wakhuphuka afile wavuka. Lo yena bephila wathi noma sengafa vele wena ususindile. Safanelisiwe ngiqinisile. Yebo ngiqinisile. Ngithi namhlanje khona manje, khona manje, njengamanje ngizakuba nawe. Njengathi kuso hayi kuso ngoba injabi ngomuntu. Haleluya. Ayikhathi wangilisa wena noJesu namhlanje ungafumana iparadise egameni likaJesu. Engathi singaba ngumsindo endaweni yesagameko, engathi besingathula sithula kanye nawe ngoba uyazi ukuthi uthulele. Haleluya. Khona namhlanje, khona manje ungangena ezulwini ongaphenduka. Khona namhlanje, khona manje. Haleluya. Glory to Jesus. Hallelujah. Sisi
kulishaya uJesu zishaya izandla kulishaya Inkosi yamakhosi. Amen bazalwane ngokubuholi ngokukhona egameni kaJesu abefundisi umama kanjalo egameni kaJesu waseNazaretha. Amen bazalwane ngiyacela mfethu udenza usifundele egameni kaJesu incwadi ngokaJohane chapter 19 verse 26 and 27. Isibongo uMshumayeli Bonyeni egameni kaJesu ngithi izokhona ngisilisiwe ebusheni bami ngiyamthanda kakhulu uKristu Jesu. Amen bazalwane ngiyacela ufundele mfethu John chapter 19 verse 26 and 27. Safuni incwadi ngokaJohane chapter 19 verse 27. 6 and 7. 26 and 27. 26 and 27. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bengakhona. Wathi kunina, "Mame, pheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Pheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Amen bazalwane lithi iBhayibheli ke lasifunda khona egameni kaJesu amazwi sithathu uJesu wakhuluma elenga esebuhlungwini. Amen bazalwane into engiyithanda kakhulu lithi iBhayibheli uJesu wathi ebona. Amen bazalwane wabuka umame wabuka indodana. Amen bazalwane kufika enhlizweni yami nasemphefumulweni wami ukuthi uNkulunkulu noma esebuhlungwini kodwa kunabantu ababhekile esemhlabeni. Amen bazalwane ubhekile wabona abantu besemhlabeni noma yena esezulwini noma yena esephezulu endaweni eziphakemeyo. Amen bazalwane kodwa uyabona ukuthi kunabantu ababili basemhlabeni. Amen bazalwane lithi iBhayibheli emva kwalokho waseqala ekhuluma ethi kumame, "Mame bheka indodana." Amen bazalwane kungathi mhlambe wayengezwa uJohane abuza ukuthi kungani ibhekwa mina ngoba besibalo 12 usihamba sonke sihamba nawe. Why ibhekwa mina? Ngoba mina ngilana wesiphambanweni ababhekwa ngani abakude ababalekile. Amen bazalwane mhlawumbe wayengasho ukuthi akubheka ngani uPetro ngoba uphilile Nkosi kathathu sikhuluma nje akekho phakathi kwethu. Akubheka ngani uJudas Iscariot ngoba ukhapheli lena akekho phakathi kwethu. Akubheka ngani abantu kungani ibhekwa mina? Kanti Inkosi yazi wena Johane uthando wethu umhlinto emhlungu abi wena njengoba uzobhekwa yimi sezulwini noma mezobheka emhlabeni amehlo akho asazokhishwa bese uthathu yobekwa esithini uzofuneka abantu abazobona bese usedingile ukwazi ukubona into zasezulwini. Uzuhlala esithini uhamba ngomehlo akho ngoba manje abantu abazibona into zasezulwini uma usesithini funeka susomehlo akho Johane enyameni bese kumame amthatha ubeka enyameni lazo ufika ubona into ezikhulu zasezulwini. Manje lithi iBhayibheli uJesu ikhuluma lento kumame umame ngesona leso sikhathi kanye naye indodana ngesona leso sikhathi wamthatha ingemetha mthatha ukuthi ushiyo. Ukuba bengasonga uJesu bebezohlukana nomhlangano ngoba uphinde uhlangane kodwa into eyenza babuye bahlangana ukuthi ushilo wathi mama phela uma indodana nendodana ubheke umame. So lithi iBhayibheli ngasona leso sikhathi uJesu uJohane yamthatha eyomngenisa ekhaya. Amen bazalwane kanti kuzobanzima ekushumeni kwaJohane emva kwesikhathi kuzoba nobuhlungu kuzoba nobubi usazolingwa ngendlela ebanganiswayo amehlo akhe engasenakwazi ukubona kodwa yobelazi iphimbo likanina yobelazi iphimbo lomzelene lomthambileyo. Amen bazalwane emva lithi iBhayibheli indodana uJesu athi indodana mawuphekwe ukuthi
ngoba umame uyangazi mina nginguNkulunkulu. Umame uhlale nami, into azoyisho wena uzokwenza uhambe kahle. Kunomonakalo ke bazalwane, uma sihambe enkonzweni noma sihambe empilweni ingekho iso phezu kwekhanda lethu, kufa izitha, amadoda nabulala izitha, amadoda naphikila izinto. Intendela lokho ukuthi alikho iso alibekile uJesu, kodwa bakhona iso uJesu alibekile, azifi izitha ekhaya. Siyabonga igama likaJesu. Hallelujah. Siyabonga baba kakhulu yise wenkosi yethu uJesu. Siyabonga wena ophila phakade, siyabonga wena onamandla. Kuba wena uzange ubekogotha ngaba sikho la. Kuba uzange uvume nempilo yakho ngaba likho igama elasala lisalela thina. Siyabonga ke baba kakhulu, sikunikeza udumo. Siyabonga wena onamandla, siyabonga wena ophilayo. Siyabonga wena oyithengela ibandla ngegazi lakho. Lithi izwi lakho sasikude nawe kodwa senza abaseduzane ngegazi lakho. Siyabonga baba, uphakeme kakhulu, ufanele ukuphakanyiswa kule ndawo. Konke Nkosi okwenzelwayo makwenzele udumo lwakho. Konke okwenziwayo makwenzelwe ubukhosi bakho. uNkulunkulu othona amandla, uNkulunkulu othongcwele. Phakama kule ndawo wazeke, amadaka abonakaliswe. Kwenzela ukuthi wena uyinkosi ephilayo, uyinkosi enamandla. Phakama Nkosi engazibuli igama lakho elikhulu. Phakama Nkosi ubukhosi bakho bazeke. Phakama uNkulunkulu othongcwele. Bonakala njalo, ube mkhulu njalo kule ndawo. NgoKristu Nkosi ephila phakade. Amen. Saba sincane kakhulu isikhathi uJesu washiya amazwi azohamba nathi impilo yethu yonke. Haleluya. Sasincane kakhulu, ubuhlungu kwavelwa khetha ukungabunaki, ebuka phansi ukuthi laba bantu uma lento yenzeke emthini omanzi engabe konkomileyo kuzoba kanjani. Haleluya. Wavele wahlakula uJesu ukuthi yabona laba ngeke besahamba ngezinyawo, bazohamba emazwini, ngeke besayihambela ngokuhamba ngamandla abo, kodwa sizodinga manje izwi lakhe. Ayibonge Nkosi uJesu. Ngivumeleni bafowethu sizizwe lesine uJesu esiphambanweni esilungisele indlela ngomfundisi uMashumi. Sishayisa ke sithele inkosi esezaphambi kwenkosi, shaya izandla ezinkulu egameni likaJesu. Uphi nomhlobo onje akakho Mama Sanvulela uMarko chapter 15 verse 33. Phela nje ufundele ko verse ngibulisa uBishop noma uBishop ngegama lenkosi uJesu. Ndibuliseka befundisi bonke, otata bonke, omama bonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Sekuchiwo ke abantu ngowamashumi ndizalwa Mount Olive. Hallelujah. Hallelujah. Akakho ufundele egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyamthanda kakhulu Yesu
uyayinceda impilo yami kuko konke ndithemba yena ndibulele lithuba egameni lika Jesu waseNazaretha ngokuthemba uThixo kuko konke ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thank you Lord. Ngafunda incwadi kaMarko chapter 15 verse 33. verse 33. Ke kaloku ngentsimbi yeshumi elinambini kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba. Kodwa kwayintsuku ezintathu emva kwemini, ngentsimbi yesithathu ke uYesu wakhala ngezwi elikhulu esithi, Eloi, Eloi, lama sabakathana. Oko ukuthi xa uguqulwayo, Thixo wam, undishiyelani na? Ngicela uthandaze. Bawe egameni lika Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu omhle kangaka, mdala wezulu nomhlaba, wena Nkosi ukhona eqaleni zonke izinto zingekabikho. Yonke into Nkosi yadalwa nguwe, nani izwi lakho Thixo. Sebenza ngalo uNkulunkulu wethu, sebenza ngalo Ngcwele, egameni lika Jesu waseNazaretha. Izwi lakho lihloniphile, izwi lakho Nkosi uyasebenza ngalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, lilweni egameni lika Jesu. Ngicela uphinde ufunda nje ngomfutshane kakhulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Zihlukile lezi version. Ikhona enye ethi ke kaloku lakuba lilixa lesithandathu kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba, kwade kwalixa lesithoba. Kwakuzi hours ezi versions zichaze kakuhle into yobana mini mdala baqala ngo-6 ekuseni, but emini kwenzeka isimangaliso ngo-12 kwabamnyama umhlaba wonke. Bamehla ubumnyama umhlaba wonke, bavaleka kwabamnyama. Lithi iBhayibhile for 3 hours kumnyama. Lithi ke ngoku iBhayibhile bathi kwehle njalo ubumnyama, uJesu banento ayenzayo wamemeza wathi, Eloi. Ngo-12 emini bathi ka kwehle ubumnyama, babhideka abantu, kwamizinto, kwamanezinto ezazisenzeka emini, kwenzeka ummangaliso, into engazange yenzeka in history kwabamnyama emini. Siyaba noJesu otshintsha izinto, othi mabekhona bhideka abantu, ngoba bathi babamnyama njalo bamangala inkosi izelani, bamangala inkosi izezenza zikhona, bamangala abahlali. Uthi uJesu bathi babehla ubumnyama kwabethu-1 wathula uJesu, kwabethu-2 wathula uJesu, kwabethu-3 waqala wamemeza, waqala waphindeka, ngoba bakhona into esabathula khona. Zathi masenzeka izinto sizokhumbula uGcwele uba sihamba noJesu, othi makakhona empilweni yethu kube nemimangaliso bakhona. Sihamba noNkulunkulu, othi makakhona kube nezinto ezithinta abantu. Lo Nkulunkulu esihamba naye bayadideka abantu. Lo Nkulunkulu esihamba naye usenza imimangaliso. Mayikhona ukuthuleka babhideka oHerode, babhideka ikumkani ezazikhona. Uba benze njalo ababemsiyile bamsiya boloba oPetrose, babhideka baphezu komfula. Uba khona into enzakalayo ibethelwa inkosi yami. Owayihlike nomama ephadula wathi esendleleni baqala kwabamnyama, sengathi ngiyambona ethonge emva kwegota, ethi benzekani.
Nkosi bantwana abantu ababemsile babuyela ezimini zabo bantwana baphitheka bathi khawucha emini ngo-12 bantwana bangafundisi bakhe bantwana bangafunda uzokhalisa ngoba mkhwela into enzekileyo kwenzekani akubethelela inkosi yamakhosi kwakubethelela inotha phezulu akuthuleki mayikhona akuthuleki mayishuli kwatheka izinto kodwa kunento eniyithandayo kunento eniyithandayo uthi Eloyi abebesentaleni wakhe ithi bathi ingxenye yefa yathuba izweliya ingxenye yabo yamfaka kubi bathi wenzani ngoba izweliya kanti uthi Nkosi ubiza uJesu ubiza uThixo uthi bawo ungangisiyi Eloyi ungangisiyi wayifathina ngoba sihleli kuye thina wayibona ukusiya kwethu thina simosele masihlala kuye thina sizohlala kuthi wayibona mna nawe uNkulunkulu ungangisiyi lewayenza esiphambanweni wayibona kuyibhekile kodwa uNkulunkulu omnyama uzonqalela namhlanje khona siyambona nomthandazo usenamandla nanamhlanje usekhona iletholo apha ngaphakathi kuthi ethi Eloyi masiyabona siyabasasa uthanda asiwa siyabona uNkulunkulu siyabona Eloyi siyabona kuleyo khona ngaphakathi uNkulunkulu unguThixo ungubaba ngasemini uNkulunkulu wethu ongcwele siyaphakamisa sithi impela udumo lungolwakho sikufanele izibongo ufanele ukubongwa uNkulunkulu wethu ongcwele hamba uNkulunkulu indima phezulu kwempilo yethu sebenza uNkulunkulu empilweni zethu egameni likaJesu. Haleluya. Ukuthula bagcwele.
Bishop egameni lika Jesu. Haleluya. Bingelela bonke abefundisi abakhona. Bingelela obaba, omama, intombi, insizwa. Bingelela ogogo, bingelela omkhulu. Bingelele abahlabeleli phatha ohlelo, ngiyabingelela abashayi bogubhu, ngiyabingelela osifundela izwi, ngiyabingelela egameni lika Jesu. Asiphuthume emabhayibhelini ethu bazalwane, ngingawangconga isibongo. Ntwana kaNkulunkulu msindisiwe, ngithethelelwe izono, uNkulunkulu wangenzela nami umusa. Ngoka John chapter 19 verse 29 sigcina ku-30 egameni lika Jesu. Hallelujah. Siyafunda ke bazalwane lenkosi incwadi John chapter 19 siqala ukufunda 29 verse number 29 no 30. Sifike ku-30. Amen. Kwabekiwe khona isitsha sigcwele uviniga. Khona bagcoba ilula ligcwele uviniga othini lwehisopi. Balisa emlweni wakhe. Wathi kuba uJesu ewamukele uviniga wathi ufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Siyabonga. Bhayibheli labazalwane lithi kwakukhona isitsha sigcwele uviniga. Mawufunda leli singisi lithi kwakuviniga kanye newayini kuxoxaniswe ndawonye. Lithi kwabe sekuthathwa into enjengesponge kanje yacwiliswa kuviniga. Mind you ukuthi uJesu uqeda kushawa umanxeba umzimba wakhe wonke ufana nomzimba olinyiwe. Thwala thathwa leli lula laphanyekwa phezulu maqondana naye, noma lesponge saphanyekwa phezulu maqondana naye. Ngaqala uviniga wehlela kuye phezu kwelonda alinywe kuzona. Waqala wabuza ubuhlungu ngoba uviniga uyancinza. Umzimba wakhe wazwa lento yobuhlungu ezomuntu osemhlabeni. Wathi uNkulunkulu wezwa ubuhlungu obuzwa umuntu osemhlabeni. Lithi iBhayibheli wehla uviniga wangena elondeni noma wangena lelinywe khona umzimba wonke, kodwa wathula uviniga wehla kuye. Bazalwane, awuthuli makulento oyizwayo ukuthi ingene esilondeni, kodwa uJesu yena wathula. Lithi iBhayibheli emva kwalokho seyenzekile le process. Lithi wabe sekhuluma yena. Wabayeka bayenza into abayenzayo, baphumelela entweni abayenzayo. Yafezeka into ekumele bayenze, ngoba kumele kuba bayenze into abayenza ngaleso sikhathi. Yengenavinjwa ngoba bazophelelisa icebo likaBaba uNkulunkulu. Lithi emva kwalokho iBhayibheli wabe sethi kufeziwe. Yafezwa inkonzo kaBaba uNkulunkulu esesiphambanweni. Wathi kufeziwe, kuphelelisiwe. Konke bengikusukela emhlabeni, engikusukela ezulwini ngikuzele emhlabeni kufeziwe. Okusho ukuthi yonke into ebengiyizele emhlabeni seyenzekile, njengalokho uNkulunkulu wayekade eshilo ebhalile encwadini zakhe. Lithi iBhayibheli kwaba kanjalo-ke bazalwane, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Ongekona ukufa kokufa, ngoba siyazi ukuthi waqhubeka nohambo lwakhe wehlele endaweni ephansi eyolanda ikhiye sokuba yonke into ebekade ihluphi ingabusahluphi. Amen bazalwane. Okusho
emhlabeni kwathiwa ufeziwe akusenakushintshwa kwalotshwa kwathiwa ufeziwe haleluya kwabonakala ngathi uyafa kalakanga lithi iBhayibheli encwadini emfundo omama izolo lithi ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu noma ngabe uyasibona ubona thina sifihliwe emaphakadeni la sifihlwe khona haleluya ufeziwe singakadalwa thina sasisekhona kuye uThixo uNkulunkulu esimkhonzayo uyamangalisa uNkulunkulu esimkhonzayo usebenzisa abafowethu into edelelekile usebenzisa izinto ezinganakekile ukuba singaphila ngezwi lesiphambano ayibonge inkosi uthathe umuntu ayisiphambanweni la kujeziswa khona abantu abonileyo uNkulunkulu amthatha umuntu ayise ngokwemvelo Yesu noma ngokwempilo Yesu yokuthi thina sofika silandwe khona sofika sisindiswe khona la kuthiwa umuntu ofaka nje nolandelayo ngeke njengalo obulawe nolahlobo kodwa thina Yesu wasithatha khona kunjalo shayisana bafowethu abafundisa umhlongo egameni likaJesu esithombe shayisana lenkulu esizaphambili shayisana egameni likaJesu wakebisi khanda lakhe Hallelujah.
Hallelujah. Siyathanda bazalwane ukubingelela abangcwele bonke egameni lika Kristu Jesu inkosi enamandla. Amen. Siyabingelela ke obaba bonke abakhona, siyabingelela omama, siyabingelela insizwa, obhuti, osisi, egameni lika Kristu Jesu inkosi enamandla. Amen. Sibingelele my father, my mother. Amen. Onyawonhle bonke abazalwane befundisi bonke abakhona. Amen. Ngiyazalwa ke bazalwane kaMhlongo. Amen. Phezu kwakho konke bazalwane ngisindisiwe Jesu wayenzela umusa impilo yami. Amen. Ngifisa ke bazalwane ukuba sithemeleze sikulolu xanduva lokukhumbula umsebenzi ongako uKristu wenza siphambanweni. Bazalwane indaba kaJesu ingaphezulu kwalento thina sikhe sayibeka kuyo. Ingaphezulu ngisho kwesithombe lesa esisendlini senabukeni. Indaba kaJesu bazalwane ingaphezulu ngisho kwemovie iPassion of Christ. Amen. Sebenzi bazalwane uJesu wenze eCalvary. Uyamangalisa. Libonge igama lenkosi. Ngifisa bazalwane sithemeleze bese ngihlala phansi sifunde nanka amazwi ambalwa. Ngifisa sikhe bazalwane siqale lapha phezulu. John chapter 19. Ngifisa bazalwane siqale ku verse 28 sigcine ku verse 30. Amen. Sicela ke ongasisiza bazalwane sifundele John 19 verse 28. Ngokhumbula usizi waloko uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelisa ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomeni kwabewe khona isitsha sigoluvinika khona baqulilula ligoluvinika othilwe hisopi balisa emneni wakhe wathi kuba uJesu ewamukela uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Sifunda khona sizumbali esixoxela kabanzi ngodaba. Yebo. Elokuthi wathi uJesu esekusho konke esesiphambanweni wasekhipha amazwi. Hayi, wathi ngomini. Yebo. Bazalwane laba babeseduzane kwakhe babeyibuza mhlawumbe ukuthi le ndoda njengoba isishawe kangaka mhlawumbe yomiswa ukuthi ngoba isishayiwe. Kanti bazalwane kunohambo uJesu alihambayo. Njengoba behamba uphethe impilo yethu. Usethuthi ngomile. Alibonge igama lenkosi. Ngifisa ukuthi sigxileni kakhulu lapha ku verse 30. Athi kwathi ukuba uJesu wamukela uvinika wathi kubo ufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Ngesikhathi bazalwane uJesu efa wayengafi yedwa wayefe phethe impilo yakho ngesandla. Kusho ukuthi unelungelo ukuthi uSathane uma egolozela uthi we Sathane lento engakwenza yona eCalvary ngizengaphinda futhi. Ngoba ngesikhathi uJesu ethi kufeziwe wayebamba impilo yakho ngesandla. Ethi kufeziwe kuphelile ngawe hlupheka. Kuphelile ngawe ziyebo. Kuphelile ngawe indina. Bazalwane yini sihlupheke ekhona uJesu. Oh Jesus. Ngike ngathi bazalwane kulezi insuku ngifundisa abazalwane
ngifundisa ngezwe lithi umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe. Sengithi ke kubazalwane webazalwane njengalokhu sisebenza uma sihola uma kuphela inyanga ubani oye ajabula shaya izandla ukuthi ngihola 50,000 kodwa emholweni wami kufike u30,000 ngoba izwe lithathile imali yayo usazi awukwazi ukuyothi kusazi hey kule nyanga ngixakeke kakhulu ngicela ungayithathi imali yakho ngoba umbuso uza nentando. Intando mase ifikile ayithi uyathanda noma uthanda ayithi uxakekile kule nyanga sizukwenza yenza ngoba kuyintando yombuso ngesikhathi lebazalwane uJesu ethi kufeziwe wayephethe impilo yethu siqala uhambo kabusha siyaqala uhambo kabusha lokuyikhonza inkosi. Sinelungelo bazalwane lokuba uma usathana esigolozeni sithi le yanto esakwenza wena eKhalvari singaphinde siphile ngoba uJesu bazalwane wayeshula amazwi ikhanda likaSathane elibeke phansi kwenyawo elithandatha. Sinabazalwane kulezi ukuthi baya backslide babackslidiswa ukuthi abazi ukuthi bahamba uhambo oluhanjile. Kristu bazalwane waba umuntu ebantwini wangena esiswini sentombi waba yinyama enyameni kusho ukuthi uhambe esilihambayo uKristu walihamba ukuhlupheka esihluphekayo uKristu wakhamba lithi iBhayibheli othanda ukuze emva kwami akathabathe isiphambano sakhe angilandele kusho ukuthi inhlupho zikaKristu nathi sihamba simane siyibethela lesiphambanweni sithi Nkosi inyama yethu iyasihlupha siyayibethela lokhu Nkosi kuyasihlula siyabethela esiphambanweni wathi kufezile sambeni maqhawe enkolo Kristu silindile ekhaya nina nisiwa amavaka nisizi zahluleke nina uKristu ulindile ekhaya ningenambimbi ningwele ulindile ekhaya ufezile Nkosi umusimbuso along the way they give me power to press on Jesus in you. If I get tired along the way, it gives me power to press on. Jesus in me, as I never fail. Ngoba ngiyacela ibandla siphakame nisonke sinyawo sesiyabonga manje siyabonga manje ngokuthi Jesu siyabonga manje to press on Inkosi, wena osinqobelayo Baba, sisenza
Jesu Kristu waseNazaretha unayo. Amen. Sami kanjalo bangcwele ngiyacela sishayisa nje inkulu. Samubona umfundisi wethu uMiki. Enze ngaphambili ukuthi sishayisa. If I get tired, I'm not Hallelujah. Ngiyabingelela ubuholi bonke obukhona baba noma befundisi bonke baholi bonke abakhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Sifunde uLuka 23 verses number 46. Siyafunda izwi lenkosi bazalwane incwadi kaLuka chapter number 23. Sifunda verse number 46. Amen. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Owethoqwe siyakuthi yaphelela inkonzo kuwethu onamandla wonke nalizwi lakho nalotshwa emvinini wakho alubufakazi obupheleleyo ngenkonzo Nkosi wahamba nawayibhila wayilonda ukulowethu onamandla siyakhona namhlanje nokwenzeka njalo impilo yethu yabasezandleni zakho ukuze wena uzidunyiswe phakanyiswe kakhulu ngoJesu omgqobile. Amen. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Amazwi la bazalwane okugcina kuyo uJesu. Hallelujah. Ayamangaza lamazwi. Hallelujah. uJesu awakhulumayo. Hallelujah. Uma ufunda iBhayibheli la sesikhona esiphambanweni kwasekukaningi baba uJesu bezama ukumbulala. Kwesinye isikhathi lithi iBhayibheli wayemunyuka phakathi kwabo. Hallelujah. Bemkhanda ngamatshe. Kwasekuningi bezama ukumbulala. Hallelujah. Umuzwa kuthiwa umhlane wakhe wawulinyiwe. Kwangeve nje kokumfundisa isifundo. Injongo yokulima umhlane wakhe babefuna ukumbulala. Hallelujah. Uma uzwa kuthiwa waphikwa, cha. Wayengaphikelwa nje ukuthi uyaphikwa. Wakufunakala indlela angabulawa ngayo. Ngoba yayiningi indlela asebezame ngayo ukuthi bamsoconge kodwa engasocongeki. Oh hallelujah. Ngoba manje amandla awokufa nawokuvuka akuye. Manje noma bethu bazama ukumbulala kubaleka bona ukufa. Ukuvuka kumbalekela. Ngoba lawa amandla okufa nawakuye. Manje uma kuthola thunyelwa inkaba bahamba sibulala yena. Kufika ukufa. Ngokuthi ngaphethe ufika kuwe. Kodwa ukufa vele kufanele. Ufuna ukuhlanganisa. Ngicela ukuthi bamisa kuphilane. Njengoba ukuthi bafuna ukumbulala. Basuka ukufa. Basuka ukufa. Basuka ukufa yamazi. Basuka ukufa yamazi. Ukufa lakuthukela
khona kufike kusebenza kodwa lapho bafike kujike endleleni kuthi wena ushona ayithathe isempilweni kuthi wena ushona. Oh hallelujah, hallelujah. Sibamba nabazalwane nithi baba uJesu wayengambeke indlela eshawe ngayo ngoba ababemshaya abanenze uJesu wayengashawe izimfundo amaphela kodwa wakuthatha amadoda atrayiniwe wakuthatha amadoda azinzalela eningaza amawisa nezagila kuthiwa ziphahlazeleleni yebo bamphahlaza phahlazela kodwa mase kumele avakazi ngoba kasevela ukuthi awulingeni. Oh hallelujah, ubufafela ukuthi awulingeni. Oh hallelujah, ayibonge Nkosi wakati ukuthi kuzolala phela entabeni nje manje isikhathi siyahamba wakati ukuthi kuzolala entabeni manje lomuntu akafi kufanele wabona uJesu ukuthi akufanele ngenze izinto zibelula kufanele ngeke base bangibulala wabantshela kufanele ngaphambili wathi kukhizana wathi kukhizana What
inkosi phakathi kwethu. Simtatele wakati papa. Ela simtatele. Simtatele umsebenzi wakhe. Simtatele umsebenzi wakhe. Inkosi ikhuluma isimanga phakathi kwethu. Uthi bajwayela amazwi nje abangiboni phakathi kwayo. Bacabanga ukuthi nje injwayelo. Uthi abangiboni ngiphakathi kwayo. Ubaba wethu ufuna ukusibonakalisa phakathi kwethu. Njengamanje bazalwane, Inkosi Jesu ifuna ukuvela phakathi kwethu. Cela sihloniphe abahleli phansi bami ngenyawo. Inkosi Jesu iphakathi kwethu. Khona izinto efuna ukuzenza ezimangalisayo njengamanje. Khona into Inkosi efuna ukuzenza. Uthi angimtshele ukuthi ukhuluma nje uphakathi kwenu. Uphakathi kwethu. Uphakathi kwethu. Uphakathi kwethu. Uthi yena kufeze konke. Namhlanje ufuna ukwenza izinto ezimangalisayo. Njengamanje hayi kusasa. Hayi kusasa. Uthi khona izinto afuna ukuzenza phakathi kwenu manje. Siyabonga baba ongcwele naba Inkosi. Sebelindile. Balindele wena.
yini inkosi le ofuna ukuyenza kubo? Yenze inkosi manje. Isonjalo inkosi kubo ngathi cha. Vela ke inkosi manje. Thank you Lord. Iyo nenkosi oyikhulumile kuzoba njalo. Nezifo ziyalalela kanti nokufa kuyakuza njengoba nezifo emzimbeni ushuthi inkosi ngeke bafe. Ushuthi inkosi uyaphendula manje ukuthi ukufa kuyakwazi, ukugula kuyakwazi, inhlupheko iyakwazi, ukuswela kuyakwazi. Sekunjalo ke bazalwane, akawaqamba manga, akawaqamba manga. Ngimphambile njengoprofethi kaNkulunkulu ngithi ubaba wami usekhona, uzobonakala, uzobonakala amehlo aba-ashazi bayakhona aphuthume manje, aba-asharisayo sengiyasuka la, ama-ashazi bayakhona, aba-asharisa bayakhona. Khona into ezokwenzeka kumina, khona into ezokwenzeka kumina, khona into ezokwenzeka kumina, khona into ezokwenzeka kumina. Ashazi whatever you are, khona into ezokwenzeka kumina. Akawakhuluma manje uNkulunkulu, akawaqamba manje imvelo yakhe, inkabiso Hallelujah.